Bese sokwenza u-question 2, organic naming or nomenclature. Into yokuqala la kufanele siyenze is to do an analysis. Analyze la ngaphambi kokuba siyobuka ama-questions ukuthi athini. La kungadwetshwanga khona i-structure sasidweba njengo-A nje. Structure sa-A ime kanje. Ngapha ekuqaleni we have CH, Br, CH2Br. Sibe no-CH2, sibe no-C. Bese kulo C lo kukhona nansi into. Le nto le masiyidweba ikanje. Ino-carbon ababili. No-hydrogen abawu-5. 1, 2, 3, 4, 5. So le substituent ingaki siyonke iwu-3. Shuthi i-attach lo carbon lo. Khona i-attach la, khona i-attach la, khona shuthi sinobani CH2, CH3. Nangapha sino CH2, CH3. Nangapha sino CH2, CH3. Structure sa-A leso. Size kwesinye structure. Okay, esika-B noma nje sesakuso lesika-A singasiphi igama. Singasiphi igama. Masi-check-a la singathi ngapha maybe sino Z. Singathi ngapha maybe sino W. So bese siya-check ukuthi mhlambe nangapha futhi singasho sithi okay. Okay, singa-check ukuthi kukuphi la khona esizosheshe noma esine-longest chain khona. Masihamba siqonda noma sihamba kanjani. Siphinde siyibuze futhi ukuthi siqala ngakuphi ukubala. Ukubala sizoqala la okuno-Br khona ngoba uyena oyini oyi-functional group. Yeah. Okay, mhlambe ungayichazi kanjalo ngoba kuyenzeka singaqali la kuno-Br khona. So into engingayisho ukuthi mangaka ama-substituent wethu qala. Ama-substituent wethu we have 1, 2, 3. Ama-substituent esinawo lawo. Iyiphi eseduzane esiyithola kuqala? Sibuze lo mbuzo lo. Uma ngabe siqala ngapha u-Br simthola kuqala. Kodwa masiqala ngapha ukubala leyana siyithola carbon number 1, 2, 3, siyithola carbon number 3. Siyaphuza ukuyithola. Nalena futhi engenhla masiqala ngapha ukubala siyithola carbon number 3. So ayikho kahle kahle i-substituent enjani engcono kunenye. U-Br uyafana noma unamandla alinganayo nobani no-methyl group nilo. So kuyafana. So kodwa sizoqala la ukubala ngoba u-Br uku-carbon number 1. So mase sibala singasho this is carbon number 1, 2, 3, 4, 5. So carbon number 3 we have 2 methyl groups. Sesizothini-ke igama lala lizothi 1 bromo bese carbon number 3 we have dash 3,3 ngoba suthe 3,3 sifanele ukulandela udayi. Dayi
Lena yini? I-ethyl, diethyl, 1, 2, 3, 4, 5. It is propane. So that is the IUPAC name for structure number one. La structure number B angeke size sidwetshiwe already vele. Okwethu ukuthi siyibuze ukuthi siqala ngakuphi ukubala. So, excuse, lana mhlambe singathi A, B, C. Yeah. Siqala ngakuphi? Siqala A, siqala ku B, siqala ku C. Ake si-check-ke. La yini inakhuzana i-functional group? Ubani ophethe kulesi structure lesi? Ngoba laphana sitholile ukuthi akekho ophethe kulesi structure. No-BR uma ngabe sizothola yena kuqala singaqala ngakuye. Ne-ethyl group uma sizosheshe siyithole singaqala ngakuyo. So siqala ngala sosheshe sithole ngakhona i-substituent. Kodwa la nangiya ophethe yini i-double bond. So kufanele siqale ngala esizosheshe sithole ngakhona ini i-double bond. Masiqala ngapha sothi 1, 2, 3, 4, 5 sithola carbon number 5 double bond. Kodwa masiqala ngapha 1, 2, 3 sithola carbon number 3. So ok-right ukubala ukuthi siqale kubani ku-C bese siphi igama. Sipeni igama lana-ke. So this is carbon number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and fanele kube yi-longest chain. Fanele kube i-longest chain. Hhayi ukuthi i-longest chain kuyohlezi iqondile kulayini oqondile kanje bese uthi wena lona sekuyini sekuyi-branch. Cha, i-branch iba khona uma kukhona u-T. Yabona nje la ufice khona u-T junction kuzoba khona i-branch lapho. Kodwa uma kuwu-L kanje ayikho inakhuzana i-branch. Njengalana nje u-L shuthi chain into eyodwa le ehlangene ayihlukene ayikho i-branch ekhona. Kodwa nawuza la kuno-T kunani kune-branch. So ukuthi kunani lapho kune-side chain. Okwethu ukuthi si-identify lo side chain ukuthi yiphi. Mhlambe lana nje singayi-identifya ama-side chain esinawo 1, 2 sinama-side chain awu-2 atholakala carbon number 5 na-carbon number 6. So i-structure sala sizothini igama lakhona sothi u-carbon number 3 akusiwo carbon number 3 carbon number 5 comma na carbon number 6 we have dimethyl. Then our longest chain 1, 2, 3, 4, 5, 8 oct 3 in 5,6 dimethyl oct 3 in. So that is the IUPAC name for the structure B. So siqala ngakusika ukubala ngoba masiqala ngala phansi sosheshe siyithole ini i-double bond okuyi-functional group. Okay, sibuke lesi structure sika C naso sisiphi igama. Structure sika C igama lakhona qala fanele siyibuze ukuthi konje lo uyini lona lo owe-aldehyde thina simjwayele kanje. Manje bamise bamlalisa but still noma bemlalisile i-functional group ye-aldehyde. So ku-carbon number 2 we have i-branch. Now check la we have T junction. So we have i-branch laphaya. So sothini-ke mase siphi igama lo. So obviously this is carbon number 1, 2, 3. So we have 2 methyl
Uma ngabe u-carbon eyedwa la sithi i-methyl. We have two methyl, one, two, three, propanol. So uma kwi-aldehyde asisho ukuthi i-functional group ethi carbon number ba. Ngazi noma ngathi ngisebenzise nje umbhalo omkhulu. 2 methyl propanol. Now la ku-D fanele si-check-e ukuthi yini lesinayo ku-D. Is it an alcohol, a ketone, or an aldehyde? Singa-check-a. Sobona ngobuningi bo-hydrogen. If o-hydrogen abapheleli kahle, sesizobona ukuthi hhayi lesi structure akusiyi-alcohol. Eh, o-carbon babili, o-hydrogen bangaki bawu-6. So already abawu-5 sesibasebenzisile. Lokho kuyakutshena ukuthi i-double bond ayikho la. So kusho ukuthi i-alcohol le. Masubala-ke o-hydrogen bangaki? Bawu-6, oxygen oyedwa, o-carbon babili. Alcohol. Igama lale alcohol singathini? It is ethanol. Ethanol. Why kuba u-ethanol? Angeke sisho ukuthi OH u-carbon number ngoba u-carbon babili. Siqala ukusho uma ngabe o-carbons bebathathu. Size laphana ku-structure E. Mase sizo-draw lesi structure siqale sibuke la. We have butane 2-on. Shuthi sino-carbon abangaki? Sino-carbon abawu-4. Butane 2-on sino-carbon abawu-4. Sangasidrosha lesi sika-C. 1, 2, 3, 4. Then ku-carbon number 2, we have a carbonyl group. Bese bethi ku-carbon number 3, we have a methyl. This is carbon number 3. We have a methyl group. Into ethime kanje. So that is E. Nasi E lo. Si-check-e la u-F. U-F naye udwetshiwe. Kodwa uma u-check-a la yini u-F uyini? Uyi-ester u-F. Uma u-check-a functional group ye-ester yileyo. This is the functional group ye-ester. So this is an ester igama layo. Singabe sisayidweba nje igama layo. Siqala ngale part-ke masiname i-ester. Siqala ngale part le e-attach directly to bani? To oxygen. Siqala ngayo. And le part ifike nani? Ifike ne-alcohol. So uma ngabe siyiname sizothini? Sothi ethyl. Ethyl le ngapha. O-carbon babili nakhona kuzoba bani? Ethyl ethanoate. Ethyl ethanoate. Size laphana ku-G. U-G mawuchecka laphana mawubuka la iyakutshena leyanto ukuthi yini leyana i-aldehyde. Iyakutshena ukuthi lo carbon lo ubhonde nje kulento kuphela. Akekho H2. Ubani bekukhona H2 la eduzane kwase kuba u-OH, H2OH bekuzoba i-alcohol. Manje nje makukanje shuthi yini leya i-aldehyde. Asinikeze condense structural formula. Okay. U-E esimenze naye so injalo uG.
G, bangekani kuzoba C, 1, 2, 3, 4. uCarbon bawu-4. Then lapha we have double bond, oxygen, kanjeya. Yes, i-structure sethu nje sikanjeyana guys. Sesingasipha-ke igama. Kuzoba ubutanol. This is butanol. Propanoic acid, H. Propanoic acid, 1, 2, 3. Prop means 3. Functional group carboxylic acid into nje kanje. So compound H into kanje kahle kahle. That is propanoic acid. Sesingaqala-ke siphendule ama-questions ukuthi wona athini ama-questions. Laphana bathi define the term unsaturated compound. So singathi it is a compound with one or more multiple bonds between C atoms in their hydrocarbon chain. Unsaturated kusho ukuthi i-compound ene-double bond eyodwa noma amabili. I-example nje i-unsaturated compound u-A ngoba laphana ku-A sinani sine-double bond noma ngabe iyodwa noma amabili but sine-double bond. So that is an example of an unsaturated compound. 2.2 uthi write down the letter that represent each of the following. Write down the letter that represent each of the following. Uzoshaya isikhala kodwa la. Okay. Write down the letter that represent each of the following. We'll check an unsaturated compound. Stay will be a chain isomer of G. Nangu G. Chain isomer yakhe. Sifuna enye ini i-aldehyde. Nansi enye aldehyde. U-C. U-C. So bathatheni? Bathathe lo bambuyisa bazombeka la. Thathe nje lo yakho. That is a chain isomer. So nangiya fanele ube laphaya. So that is a chain isomer. Now a compound that contains a carboxylic group as its functional group. A carboxylic group. This is a carboxylic group. So uma ngabe ungayidwebi lezi zinto kuzoba nzima ukuthi uyibone. This is a carboxylic group for carboxylic acid. Carboxylic acid and a carboxylic group izinto ey'mbili ey'ngafani lezo. So i-carboxylic group igama le-functional group ye-carboxylic acid. Now lana-ke kusho ukuthi ubani? U-H answer. An alcohol yethu nansiya bheka u-D nansiya siyidwebe la. So uyabona ukuthi kuzoba nzima ukubona ezinye izinto uma ungayidraw. Ngakhuza la. Okay, write down the IUPAC name of compound A. Compound A, nansi IUPAC name bese siyibhalile. 1 bromo 3,3 diethyl propane. Bathi-ke the structural formula of compound E. Structural formula of compound E
naso sesidwebile ngesikhathi sensi-analysis nasiya. Sebethi write down the name of the homologous series to which compound C belongs. Ubelonga kuyiphi homologous series u-compound C? Compound C ubelonga kuphi? Kwi-aldehyde. That is an aldehyde. IUPAC name. Write down the IUPAC name of compound B. Where is compound B? Nakhona siyibhalile IUPAC name yakhona. CO5,5 dimethyl oct 3-ene. Kubalulekile ukuthi sisho ukuthi i-double bond itholakala carbon number 3. Udayi kubalulekile ngoba besibala ini lama-substituents futhi ayafana ango-methyl bobabili, we have methyl groups. Now bese siza ngapha. Okay, so sekuphelile ngalokhu. Sesizodinga nje u-compound F kuphela ukuphendula lokho okungezansi. So sengingasula la. Mhlawumbe u-compound F ngamdrawa la. Okay. Now, bathi consider compound F and write down the homologous series to which this compound belongs to. This is an ester. Now, write an IUPAC name of organic acid and alcohol used in the preparation of compound F. So, njengoba beshilo uthi lephathe ngapha noma kwi-alcohol lephathe ngapha noma kuphi kwi-carboxylic acid. So bathi-ke an organic acid bakhuluma nge-carboxylic acid then bese kuba i-alcohol bathi asisho amagama wakhona. So i-alcohol ngoba ino-carbon ababili, that is ethanol. Lo ngapha no-carbon ababili, that is ethanoic. Ngenzani manje mina? Ethanoic acid. So beku 2 marks. Bathi-ke the structural formula of the functional isome of compound F. Now they want the structural formula of the functional isome. Now into okufanele uyazi-ke ukuthi i-functional isome ye-carboxylic acid, asikesi, i-functional isome ye-ester i-carboxylic acid. I-functional isome yakhona yini? I-ester. Bese kuthi i-aldehyde, i-structure se-functional isome se-aldehyde yini?
ketone. Uma sikhuluma nge-functional isomer suke sikhuluma ngalapha. Now nasi structure. Shuthi thina kulesi structure lesi se-ester fanele sikhande structure sani se-carboxylic acid sobe siyitholile i-functional isomer. So kuzoba lula ukuthi siqale nge-functional group yani i-carboxylic acid. Functional group ye-carboxylic acid nansi. Bese sibala ukuthi kulesi structure sino-carbon abangaki? Bawu-4. Oyedwa sesinaye. Yeah. So lana-ke the IUPAC name of the positional isomer of compound F. The IUPAC name of positional isomer of compound F. Mase sikhuluma nge-positional isomer, bafuna i-IUPAC name yakhona ye-positional isomer. So sizo-rearrange. Ungathatha nje uma uthanda, ungathatha loya umuse kuleli side elingaliya. So shuthi i-structure sethu sizobuka kanje. Kuleli side elingase sino-carbon abawu-3 kodwa ngapha sinoba no-carbon oyedwa. So bona abafuni-ke i-structure, bafuna igama ayipick name yalento esesiyikhandile. So siyabona ukuthi ngapha sino-carbon oyedwa. So sekubani? U-methyl propanoate. Omunye futhi ubengenza ngenye indlela. Ubengenza ngenye indlela omunye. Ubengathatha loya amlethe kuleli side elingaliya. So ngapha bese soba nento enje. Still that is the positional isomer. Shuthi ngapha sesino-carbon abawu-3. Bese siphi igama lakhona shuthi sekubani? Seku-propyl methanoate. Propyl methanoate. Okay. That was an esterification reaction. Yes, siphuthumise lapha ya. The complete combustion of propane is represented by the following balanced equation. A sample of propane that consists of 7.85% impurities react completely with the excess oxygen at the standard temperature and pressure. The combustion produces 30.24 dm cube of carbon dioxide. So engikuthandayo mina ukuthi sibhale the given information. So lo ama-impurities akhe sinikeziwe ukuthi akhanda u-7.85%. Kanti u-carbon dioxide sitsheniwe ukuthi i-volume yakhe u-30.24 dm cube. Now into esingayenza ngoba siyazi ukuthi siproduce u-carbon dioxide omngakanani at SGP, singa-calculate ama-number of moles kabani ka-carbon lawa siwaproducile. So number of moles of carbon dioxide is equal to i-formula ikhona V over Vm. Sinikeza i-volume u-30.24. Vm ubani? Constant yethu 22.4. So 30 divided by 22.4
uzosinikeza u-1,3392 mole. So mase siwatholile ama-number of moles ka-carbon dioxide senze stoichiometry. Sothi C3H8 is to CO2, 1 is to 3, 1,3392 is to X, cross multiply, we divide by 3, so X kahle kahle uzolingana no-0,446. Angazi noma ngiyishaye kahle yini i-calculator guys. Incorrect le calculator yami ibuye igule. Yeah, ngicabanga kanje. So sesithola ama-number of moles kabani? Kaloya. Kufanele si-calculate-ke manje ini imolar mass yakhe C3H8 ucarbon u-12 times 3 plus 8 times 1, 12 times 3 plus 8, that is 44 grams per mole. Now sesinga-calculate ini i-mass yakhe. Number of moles is equal to mass over molar mass. Number of moles 0,446 njalo njalo. I-molar mass 44. So i-mass yakhe, this is the pure mass esiyi-calculate-ayo. Kodwa thina kufanele si-calculate ini the impure mass. Njengamanje sizakuthola i-pure mass 0,446 4 times 44, that is 19,64 grams. Sesizothini-ke manje? Sesizothi pure percentage or percentage purity isho kanjalo. Percentage purity is equal to pure mass over impure. Shawa isikhathi guys. Times 100. So angithi i-percent selilonke lu-100. Kulo-100 khona u-impure, kukhona u-pure. So laphana thina sifuna u-pure kuphela. U-impure siyazi ukuthi ubani? U-7,85. So u-pure uzoba ubani? Uzoba u-100. 100 minus 8, askis not 8. Uzoba u-7,85. La u-pure 19,64. Lana kuzoba u-x times loya 100. So kuzogcina kubani? So divide ngo-100, divide ngo-100. Loya ukhansela loya. Kuzoba u-100 minus 7,85 divided by 100. Kuzosinikeza 0,9215 is equal to 19 over 64 over x. 19,64 divided by an answer. U-x wethu ekugcineni lingana no-21,3 grams.